Kusenjalo iSantaco KwaZulu Natal ihlabe ikhwelo lentsebenziswano phakathi kwecandelo labucala norhulumente kwidabi lokulwa ukuqhambuka kwentsholongwane icorona. Lombutho usungule iphulo lokunikezelwa kwee-sanitizers kubaqhubi zitaxi kwisikhululo seteksi eChesterville. USihlalo weSantaco UMnumzana Bigboy Zondi uthi eliphulo liza kunatyiselwa kwiphondo ngokubanzi. Angibonge kakhulu ngisho ukuthi kusukela ekseni ke namhlanje inhlangano engamele amatekisi kuleli iSantaco ibimatasa ke ikhipha ke ama hand sanitizers kanye nama gloves kanye nezinye izinto ezingasetshenziswa ukuze abantu basigcine bephephile njengalokhu phela isifo icorona virus ibukeka sengathi ziyanda izibalo zabantu abatheleleka ngalesifo. Asamukele njengamanje umnumzane uBoy wakwaZondi ongusihlalo weSantaco lapha kwaZulu Natal uzosichazela ukuthi ngakube kubaleke ngani ukuthi namhlanje bahlangene labe eSantaco bezokwenza lokho abakwenzayo namhlanje. Babuzondi siyabonga kakhulu esikhathi sakho. Asibingelele kuwena mfowethu, sibingelele nababuki emakhaya. Kungani iSantaco ikhethe ukuthi namhlanje yenze lo mkhankaso wenzayo? Well, sizokhumbula ukuthi umongameli ushaye ikhwelo ukuthi wonke umuntu eSouth Africa makakube khona akwenzayo ukuzama ukunciphisa lolu bhubhane olubonakala luzoba inkinga kakhulu esizweni sonke eSouth Africa. Okunye kufanele sikhumbule ukuthi kunemali eningi eshintshanayo la ngaphakathi eTexini, so ke sigqugquzela o-driver ukuthi banikeze ama-passenger babaspray bakwazi ukuthi kube khona ukuthi bakline izandla ukuze le mali eshintshanwa ngayo le taxini kungabi lula ukuthi izifo kuthathelwane ngayo eTexini. Mr. Zondi sibonga kakhulu esikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Lo-ke usihlalo weSantaco KwaZulu Natal umnumzane uBoy Zondi. Ake sizwe ke ukuthi abashayeli kanye nabagibeli bona bathini ngalokho kwenzakala lapha namhlanje. Ukuzanywa kwakhona lokho kukwenza ukuthi kunciphise ngoba kuyanciphisa akulivikeli. So abenze ngendlela abenza ngayo mfethu. Nawo ama-mask ngiyawacela emathekisini. Ngeke ungasabi uma ngephumi yogibeza abantu abaningi abahlukene osukwini. Sabanye besisaba. Ole sathemba manje ukuthi hayi ngeke kube lula kusisithola. Umbono omuhle ngempela ngoba abantu ababenolwazi ngalezi zinto lezi abantu basemadolobheni besizwa nje ma-TV nasema-radioini, but manje ngoba seniletha ukuthi nabantu ematekisini thina abantu esebenzisa i-public transport kakhulu, so sesizokwazi ukuthi encourage i-government ukuthi sinikeze nathi ama-sanitizer nakho konke. So umkhankaso omuhle kakhulu, ngathi ningaqhubeka. Uhulumeni kazwelonke uthi okumqoka ukuthi izakhamuzi ziqikelele izinga lenhlanzeko ngaso sonke isikhathi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.